Bani bafethu, uTiyo leyo bafethu, aka amaqatha ayiqobayo. Bafethu, ngiyacula bafethu. Kade sila kwishow Chillers mfethu. Ngaba nenhlanhla ngaperforma, noma phela uhambile ugesi, but ngiperformile. Kwaba mnandi yabo ukuthi ngafika ngasekhaya ngaperforma yabo for the first time. Bafethu, siphusha idolobha bafethu. New single sishaya nomhlonishwa iphumile bafethu, ikhona ku all ma digital platform, TikTok bafethu, Instagram, Apple Music, Spotify, YouTube, ukhona yonke indawo. Nizibiza ngani manihlangene nomhlonishwa? Hayi hayi, bengaqhamuka igama ukuthi nje siyasebenzisana nobafu yabo. Nenzani? Siyasebenzisa. Singani na singalindelani? Bazayimosha ke. Ayimosha mfethu mfethu. Sorry. Ya, siyasebenzisana mfethu, siyaspana kahle kahle yabo loo nto leyo bafethu. So iphumile isingle bafethu, ngiyacela siyi-stream bafethu yabo. Siyenzela nini music bafethu yabo. So nina manihileka bafethu, nathi siyacela uthando phela bafethu, ukustreama nje bafethu, ukufaka esivivaneni bafethu, ngoba sonke siyaphusha. Gcineni fanele singene noplastic manje, sithi hayi, nayo into esisuke siyihambele, singabuyi yabo loo nto. Sithola kanjani Nikolami? Ngithola, kuyatholakala ku-Facebook ngokuthi abani Tiyo Felas Mzimela, ipage lami uTiyo amaqatha ayiqobayo. Same as Instagram nakhona ngokuthi abantu Tiyo Felas Mzimela, nako naku-Twitter handle iyafana. Yeah, mfethu, ngiyabonga kakhulu bafethu. Tiyo lo amaqatha ayiqobayo.